sihle nje ithuba eninginikeze lona namhlanje likhulu nakubaphathi bokhozo osukela le phezulu lapho esithumela khona ingoma zethu koSizanda nakubabukhetha sibonga kakhulu nje ukuthi ninginikeze lithuba elingqayizivele vele ngicela nje ukuyibongela nasemndenini ngizwe uthi mamkhoza namhlanje International Family Day. Yebo kakhulu Angilutho ngaphandle kwefamily yami njengoba namanje ubona nabo ubhuti bami ngihamba nabo ubhuti wami usinenhlanhla makhaza le ndoda idlale ikhaze elikhulu kakhulu isingithwale kokuningi kakhulu namanje ngila ekhaya nje yiyo angazi ukuthi bengizokwenza njani bese nabe ingekho ngiyabonga nakubafowethu bonke isihamba nabo la uFero umxolisa umthembu obawomkhulu bami bonke esengasala nabo emhlabeni noba uncane bami bonke bakamakhaza esengasala nabo nabakamkhasibe ekhabo mama nakampele nakhabo Londambatho ngoba Londambatho siswami kodwa ke siyoyixoxa ngelinye ilanga le kunjalo Londambatho siyabonga yazi ke lento ezongeni ngithanda kakhulu inamba yakho ithini ngabantu la yonke indawo la office abaxhume khona ngicela nje bengithole ku TikTok uKhazozo Music ngiyacela ukuthi ukhozi lulifeze iphupho lami lokuthi ngelinye ilanga ngisebenze nenkaba ushunwe enkaba uBig Zulu eBellville ngiyacela ukuthi ningifezele lelo phupho lami nje ngajabula kakhulu inamba zama bookings zithi 082 6925 467 082 6925 467 no 082 97 33 659 082 97 33 659 singabonga kakhulu ama bookings eni balaleli siwalindele babukhawula kwa Art and Culture baba nala thole lihle siyakhuleka kakhulu lapha ku 20 July siyacela ukungena kulonyaka amen yazi kunengoma nje engifisa ukuyishaya no Big Zulu abalaleli angazi bazothini ithi bambule lutate wethu ubulawe isoya lakhe leminyaka bambule lumntaka baba ubulawo yise wezingane uthe akasafuna umntaka baba ishimane somfana sakhetha umbulala abesekhathela uku-abuse yena weshimane samnquma uqoqoqo kuyafana uzothola iparoli thina sophinde simbone umntaka baba ngithi uzothola iparoli yesu umntaka baba ufengese naqoqoqo yena bambule lutate wethu ubulewe isoya lakhe leminyaka bambule lumntaka baba ubulewe uyise wezingane bese kangena shunwe enkaba injalo kuyona ingoma esengiyikompozile le engifisa ukuyirecorda no Big Zulu ngelinye ilanga ngiyacela ukuthi ukhozi lilifezekise lelo phupho lami okay siyabonga